Oh, kwangcono. Ahlala nomngane wakho enze ahlala enze umngane wakho. Oh. Hawu qina. Umuntu uzohlala no-enze inkosi impela. Oh, umuntu uzofeyila. Eyibo. Cha, ngiqisile manje ngiqisile. Unamanga. Hawu uyaphimba. Meshaki Luisa. 3 2 1 action. Isho hlanganyela Meshaki Luisa. Ish. Lagcina. Kunini nje nginilindile? Kunini nginilindile niyahamba niyodlala isikhathi eside ngishilo ngathi kumele nisheshe niqale ukugeza ngoba manje iqala Ato, ngithile. Uthi oh siqalde nje. Lerato. Ayikho phela. 3 2 1 action. Sukuma. Buka. Hayi musukuthi. La kubuthi ngala umkhomba ngekhaya. Soma nje uzofetha. Ozela. Yazi mbo. Yazi ukhuluma nje. Sukuma ndumlungisi. Sela, Dlala phansi. Sukuma. Bo. Sukuma umlungisi. Umlungisi. Kanjani? Manje Ungazi cha sukuma umlungisi. Hawumfethu oqala wena. Uyafoneleka indaba usisitumizo wamalume ucingo. Hawumfethu awukwazi uza umuntu methi sohlangana ocingweni esho le fone njengeyamalume wakho efana neyamalume wakho. Oh. Awustu. Uyafoneleka indaba usisitumizo wamalume ucingo. Hawumfethu awukwazi wena Kabuhlungu nje mfethu izo interview. wafana umalume ighost kafazi. Ayibo. Sikukho indaba simama. Umfazi. Sikukho indaba simama kaQwabi. Ya yazi mfethu uqinisile. Nami mfethu ingenzi le nto ngila ukuthi ngizwakoze nge. Okay. Imani. Ya mfethu yaziqinisile. Nami ngila ngicabanga ukuthi ngizwakoze ngele. Ngiphuphe mfethu sengisehlathini sengizingela ndoda. Ya mfethu. Kodwa ngiye ngicashiwe mase ngiphupha inyoka. Yebo ndoda nanti yashaya leyo ndoda. Ish. Okay. Mina ngibona ntombi yakukese ebonini. Basihlangene basihamba nawo nje. Mina Yena ngibona ngikhuluma nami bantombi yami. Mfethu senkhohliwe mfethu. Usimane nje. Mina Ngiphile mfethu ngithe ngikhuluma nami bantombi yami. Angimile ngo petrol la stand. 3 2 1 action. Ngihleka ngikhuluma nami nani bale ntombi yami. awani. Focus. Musu tsaniko serious, aniko serious. Best game. Be serious. Ha kanti uhlani mangidova shuthi ngakho ke nje. Ngizokufaka isibhakela wena. Musukuthithisa. Nangu utata nayibo ufuna ukha. Bafetha 3 2 1 action. Sikukho ngimshaya mina manje lo. Oh, sichutha ukhulunje uthi deniwe miyeke. Ngizokuyeka mfana nami ukhuluma into ebheka nami kodwa. Hayibo. Uyibheka nami. Uyazi mayingadlondlobala lento. Okay. 1 2 3. Anting action phela ninginikeni moral yawo. konke amafoni awucingo nje. Hayi ngeke mina ngiyala ayiyona nje ayo esi. Ha umuntu uzoyiluma namhlanje. Oh. Action. Nayo iwucingo nje. Hayi. Uhlekani? Sahambe. Umzilo uthithani? Nasemphakathini kodwa ke ngizomlungisa. Ngizamile ukumlungisa emphakathini. Useyazama manje ukuhamba ngelokhuzana ngendlela eright. Nalesikoleni ngisazokhuluma naye.
yekela kumina Gatsheni. Abe sengugatsheni. Usho ugatsheni esho kumina. Siphelile kodwa. Phela cha phela ngikho kini. Uhlekani? Lo mjezu uyahlanya. Hey Mpimbi. Ngizothini? Ngathi uthi yena uyezana esikoleni. Ngathi uyabuza umculo. Okay. Ubuyizwe lento. 3 2 1 action. Hayibo, pho uba lothenga izinto ahambi ozazathi. Uthini manje? Ayo. Zaveni. Okay. Ibheka ke ngizobe sengenza sure mina ukuthi hayi na kanjani. Hayi malume ngingayiletha nje kusasa isevenzi uyiletha ngekusasa. Umalume wakho mina. Inkinga ke le yakho. Inkinga ngempela mfethu le. Shithi ukhona umuntu othenga izinto ayithengela intombi yakho qeda yabhabhala igama lakho. Futhi ukhona nakho phela ngithi ngangizinto kodwa sethu anele uthengelwe izinto. Okay. Tani Kinesifiso na esilapha enhlizweni ya Kinesifiso na